Kuvuthwa sekuvuthwa umhluzi wodwa inyama iphelela eziko. Ngiphethe umbiko. Ongathandanga ukudalulwa uye wangivezela okukhulu ukudabuka. Uthi kubuhlungu ukuba udamuka kuqale okunye. Ngizele babili kepha akekho ozithibile. Zisina siyadedelana ethangeni ngigone abazukulu babantwana bami abangehlula. Kusale umhluzi. Ngingakaqedi nokubakhulisa khuleliswa. Angihlekisa nginani ngaziwa njengensilane. Sezimane ziyangikhubekisa ngibe ngakuphilela ukukhulekiswa. Ngingomunye nami obefisa ukugiyelwa inyama yami nami isize yavuthwa. Kepha ngivitha umhluzi. Okungabafanyana kuyidlele ebhodweni isingenabantwana abasesikoleni. Kusobala ngihlulwe ukubala iminyaka abanayo. Ummbila wamanje awusakhuli nawu owami uphelele ensimini ngikhona emini. Eminingi imiyaba ilele eziswini ezisafanele ukuyekwa zigijime emvuleni. Kepha esimweni sokukhuliswa ngokuhlova siphilisa okweziboshwa. Sikhulisa imikhokha yokuzalana ngenhloso yokuzalana. Ubaba kaNhlaba okwasehlula sathifethu. Namuhla siyakufela ungalaleli, siyakufela emanyaleni okukhulisa amagazi. Oyise besezitabeni egameni lokungakulungeli. Asikho isandla esiya emlilweni singakulungele ukusha. Noma kungekusha kithi. Nathi emakithi bakhona abalahlwa ngoyise. Uma ngathiwa basigoyise sokhishwa ngoyise iningi liyofela endlini. Ngidilika ngezindonga namhlanje ngidlule ukunqanda. Ngibuka ngeso lebele.